Uthi ngeke ngikwazi mina mase ufuna ungenza ngeke ngikwazi mina ngeke
unkosazane kaShembe kodwa ukukhohliwe lokho eyisa abantu lapha eTexini. Usiyakhuleka usebhuti cha. Wena wayisa abantu ufuna ungisiza ngizile kukho lokho. Nami ngoba ngathelela iglosi kaningi nami ngifisa ungisize ngento eyodwa. Kulengane yabekade agcina uncenga. Bengifisa ukungenisela yona ngoba nami ngikwazile ukukusiza. Isithi le nkosazana ayibonile njengoba ngiyintoni ngizokusiza kanjani nginesandla lengane. Ithi phela ngisizile imali zami bezeyigqokile uluke ngemali yami. Seyikhipha kubaba lengane yakho ikhipha ephaketheni ukhipha isele. Mayikhipha ligxobe lohlala ingane lenkosazana lencane inkosazana yazi yapoqonga. Yathi ushushu uyakhuluma lo bhuti eceleni. Uthi wena wathula edrobheni wena wenza okwakho wayisa abantu baJehova nami-ke bengicela ungibonge. Yanungisele yazi yashona inkosazana. Bengashame ukuthi usiphe amakhosazana ukuthi sithembeke. Ushabu uyasithanda. Kwathi wathoma sikwentanda, kwathi wasiphatha uthimo. Ushabu walekala wesimo wathiwa uthimo lamakhosazane. Akushiwa ukuthi uthimo lojamekwe noma lenhlansi sikepha wathi uthimo lamakhosazane. Ngiyacela Shabu ukhumbulele umndeni wami owalaletha lomhlaba nosaphilayo. Bese Shabu ngiphi ukuhamba ngokuqonda. Ngoba Shabu yazela ukuba ukhona inkosazane eyihambe ya-25. Le nkosazane ihambe ya-25 ihlangana nabafana abathathu. Bese ihamba nabo le nkosazane, mihamba nabo bese Shabu yazela ukuqhamuka abaligebengu. Bese inkosazane bese bekhipha ibhamu Shabu bese beyadubula. Laba bafana abathathu sebedubula isenkosazane ithiwa yadubuleka ngezathu. Ithi masebedlulile sisesikhoseni yasukuma yathintisa uhaqa. Iy'nhlamvu zehle ngiyacela uShembe sikhumbule naso besohaqa besivikele siphe inkosi ukuthi sibagqoke ngoba o-anti behlezi besho. Bese inkosi siphe ukuthi sihloniphe abaphathi bethu inkosi ukuthi senikuzwile. Phakama wami akube kuhle phambi kwakho nezizulu nebandla lakhe nini. Oguqile inkosi umntwana omncane unomcebo wakabiyela. Thempelini laseShowe oxolweni phansi kamshukela ubiyela umkhokheli uMampanza umfundisi uMadlovu. Nkosi uqe phambi ngobuso bakho cela Nkosi ukukhunga ingilosi yakho lesihlabelelo 88 evesini lesine. Undlelande
Nkosi ukuthola leli thuba. Osuthi Nkosi asiguqe sizibongele Nkosi ngemisebenzi eyenziwa wena Shembenyazi lezulu. Nkosi namhlanje ngiguqe phambi kobuso bakho ngibonga ukuphila Shembenyazi lezulu ngibonga uNkulunkulu ukungimema Nkosi ukuthi nami ngibe khona lapha emzini engcwele waseJudeya. UNkulunkulu namandla Shembe ubile khona empilweni yami Nkosi kusukela ngizala Nkosi kusukela ngisukela ngingakazalwa uNkulunkulu namandla. Uthi Nkosi ubaba ongizalayo mesixoxela lelinye ilanga uthi bantu bami asihlalisa phansi uthi bantu bami. Namhlanje ufuna ukungixoxela ukuthi ngelinye ilanga kwathi ngithole umntwana womfana wadlula emhlabeni eneminyaka ewuthumi. Uthi usenjalo uma wena esazinile sathi sahamba edrobheni sathi masifika endlini safika sambona indilo ayisekho kuyena emzimbeni. Uthi ngabe sengiphuthuma emzini ongcwele ngayobika enkosini ngathi Nkosi umntwana obusungiphe yena usedlulile Nkosi emhlabeni. Uthi ibisithi Nkosi awusedlulile uthi yebo Nkosi njalo. Uthi Nkosi yagcinanga lapho sesihamba nomama endleleni sathi singathi ngiyambuka indilo Nkosi ayisekho kuyena. Uthi awukunjalo uthi yebo baba njalo. Uthi ke wena thanje ngamanje Nkosi sicela ungiphe umntwana ongase ukufa. Uthi ngathi sengisho njalo abantu abangathi Nkosi cela ungiphe umntwana ongase ukufa. Uthi ngathi ngibona inyanga ihamba ngabona imawele esemuhle abantu bami. Uthi ngalezo insuku kwase ngithola ingane yentombazane owayethe uNkulunkulu namandla uthula AMAKHOSAZANE ngizomnikeza umntwana ongase ukufa. Okunamhlanje mangazaletha lo mntwana ongase ukufa uyena loguqe phambi kobuso bakho Nyazi lezulu umsebenzi ezandla zakho. Uthi Nkosi yasho njalo wathi mntanami ubaba ongihlalisa phansi. Wathi mntanami yabona njena ngoba ngahamba ngawucela enkosini uThixo lamakhosazane. Ngathi isivumelwano ngathi uma usukhulile usugana kahle ngiyothatha inkomo eyodwa ngihambe ngiyoyisa uNkulunkulu namandla wangipha yena. Ngifike ngibonge ngifengise Inkosi ngiyabonga Nkosi umntwana ongiphe yena namhlanje usewugana. Ngiyacela ukuthi Nkosi uqhubeke ungiphe isibindi Shembenyazi lezulu. Sokuhamba le ndlela Shembenyazi lezulu osidalele yona. Kuthi Nkosi makhuluma udadewethu phambi kokuthi uvuke indaba. Siwangelinye ilanga khona Shembenyazi lezulu. Umuntu wesilisa wayishiywe neplazi shiwo umlungu. Uthi umlungu wabesemyalela wathi mntanami ngizohamba ngihambe izinyanga ezingaka kodwa ungathinta yonke idokotela phaya ungathinti. Uthi kwathi unjalo esehambile wenza lokhu wayidrayiva imoto. Uthi kwase kuvuka inhliziyo yomlungu esezobuya. Uthi ngathi hayibo yini lo mlungu sengayithinta. Uthi yasivuka lento uNkulunkulu ethiwa uma sicela kuthiwa ungayenzi into ethile sibuze ukuthi ngobani. Uthi kase kuvuka uNkulunkulu namandla uthi kanti lo mlungu yini letha angayithinti. Lapho umlungu wayethe ungathinta konke ungathatha yonke imali kodwa ungavuli ngaphansi kwaleya ndishi. Uthi wase ngibuza ngathi lapha phansi kwaleya ndishi khonani. Uthi wase thatha isibindi wathi ngizothi nje kancane ngivule ngibone. Uthi wabesethi wazakuqaphaza ngedolo wathi ngizothi nje kancane. Thiba njalo wasethi uyavula wathi wesivula kancane yasephumile igundane leli encane lakhashwa selibambe langabambeka igundane. Wabesethi uyabamba igundane wangalibamba. Kunjalo nakuthina kuthiwa kunjalo ayaqhamuka abantu besilisa nabayaqhamuka amakhosana azosonisa athi AMAKHOSAZANE ngizothi kancane. Usho njalo uNyushumeni esoletha umayelo ethi AMAKHOSAZANE fundani uhlonipha abazali fundani ukulalela. Uthi AMAKHOSAZANE angifuni ukuhamba mangayiyalo esitholayo kubazali nawo ngathi zinzima kodwa kubiza ukuthi wena ulalele. Noma ngabe eqhamuka umuntu esethi nje kancane ungavumi. Nkosi Shembenyazi lezulu ngicela ukuba mfishane. Nkosi ngiyabonga kukho konke ongenzele khona. Ngiyabonga Shembenyazi lezulu ukuphila. Ngiyabonga Nkosi abazali ongiphe bona bangikhombisele indlela. Ngiyabonga Shembenyazi lezulu bangaphansi kwephiko lakho. Nkosi ngicela ukubika Shembenyazi lezulu ukugula kumphethe. uNkulunkulu namandla uthe emavikini amabili adlule Shembenyazi lezulu ngisemsebenzini. Nkosi Shembenyazi lezulu ngashawa ikhanda wavukuza ukhakhayi ngawa Shembenyazi lezulu. Ngiyacela Nkosi ukuthi Shembenyazi lezulu lelo khanda Nkosi uliphebeze ngokuguqa kwami lapha namhlanje masokhumbula Shembe
umama lapha alele khona shembe nyaphezulu lomhlabathi inkuqa uNkosi busisini kuzini. Ngiyakhetha uNyazilezulu lokuqileyo nomvelo wamcala isibongo entabeni zasemthunzini ngaphansi komkhokheli uMamhlongo nomshumayeli uDludla ensimini Thempele kumfundisi Dube. Nyazilezulu ngiyabonga Nkosi yamakhosi umemo Shembe othe walisela kumina Nkosi Shembe Nyazilezulu ngizobonga Nkosi yamakhosi kuthe ngonyaka wa-2014 Nyazilezulu angikhumbula kuveza Nkosi ukukhulu bakho kumina bengigula Shembe ngaziwa ukuthi ngiphathwa yini ngihanjiswa esibhedlela udokotela bengijikise bengibuyise ekhaya kodwa ngingakwazi ukuhamba hleli ngibeletha ngingadli ngisho ukudla Shembe Nyazilezulu ngiyabonga Nkosi yamakhosi angazi Shembe ngakubonga ngani Nkosi ngathi ngisesibhedlela ngihamba nogogo ugogo wami uMamhlongo wayehlela ngibeletha njalo sigibela imoto engibeletha ikhanda ligqagezela ngingakwazi ukuhamba sathi ngolunye usuku sifika esibhedlela India lasijikisa lathi mina nginalutho ugogo ehlele ekhaya ethi Shembe Nyazilezulu ngikhumbula ngazi lo mntana ngizomenza njani ngoba phela uyagula ngiyambona mina ukuthi uyagula Shembe wena Nyazilezulu ngoba ufuna lutho uthumela udokotela wakho wasezulwini kwathi siphindelile esibhedlela Shembe wayeseqhamuka udokotela wayesengibona ukuthi ngiyagula Shembe esibhedlela basebenginika amaphilisi angamele ngiwadle kepha ngawe Nyazilezulu ngiyabonga ngoba wangikhumbula savela isifo esasekumina ngiyacela Nyazilezulu ukuthi siphele Nkosi yamakhosi ngegama lakho ngiphinde Shembe ngibonge Nkosi ukuthi ngathi ngisekhaya ngivashile ekhaya eManguzi ekhaya lithi mina ngedwa inkosazane ngiyabonga Nkosi yamakhosi ngoba usangikhumbulile namanje ngisayembethe nansuka yakho yasezulwini ngathi ngifika ekhaya Nkosi yamakhosi ugogo wayegula ugogo megula egulela ukuthi akasakwazi ukwenzani udla iphalishi kuphela uhlelelele embhedeni ngase ngicabanga ukuthi Shembe yimina ngedwa inkosazane la futhi ugogo wayenami kuphela ekhaya ngase ngicabanga ukuthi ngenze njani abafutha wekhaya ebusiwe ngase ngithumela ingane esitolo ngathi ngicela zingithengele amafutha zabuya nawo ngase ngithi Shembe ngibize lakho igama manje ngavula ubaba omkhulu ehlabelelweni ngase ngathandaza Shembe ngelakho igama ugogo waphila Nkosi yamakhosi ngiyacela Nkosi ukuthi le ngilosi yakho Shembe engathi manje elanda emanzini yahlala yafika yaphila kumina ngicela Shembe ukuthi iphile njalo Nkosi bese Nyazilezulu ungikhumbula Shembe umama Nkosi yamakhosi umama ngiyacela Shembe ukuthi naye umbonise ukukhulu bakho Nkosi uyaphuza uyabhema ngibeka kuwena Shembe lolu sizi ngiyacela Shembe ukuthi umkhumbule ukuthi ngelinye ilanga ethi mawenza lokho bese kuqhamuka wena Shembe shiye phansi ngiyacela Nkosi yamakhosi ungikhumbule Shembe ngisabheka nesikole ungikhangisele Nyazilezulu Nkosi kusenizini
Sandinda Wasimisa Sekuhlenge ngazaletha unyazi lwezulu oguqe phambi kwenu ulindiwe owakasabeka isibongo nami ngisukuma nokubongela lo muzi wakithi uShembe ibonalisile kakhulu emzini wasekhaya banazaretha uShembe uNkulunkulu lokho sikubonile emzini wakithi manazaretha ubaba ubengayena umuntu osontayo bekuwumama kuphela osontayo ekhaya umama njalo ehlala emncenga ukuthi baba ngiyacela sihambe sesontweni impendulo baba yayihlezi nje ifana ukuthi isikhathi asikafiki ubona umama ukuthi kubhlungu ukuthi uphuma yedwa nezingane zakhe esontweni ubaba amshiye ekhaya abana ngimthole khonondo ubaba ethi ukudla nje okubandayo ngcono mina ngiphume ngiyiphekela ngaphandle athi mama hayi baba ukwazi ukuphuma uyopheka ngaphandle emzini wakho kulungile ungapheka khona la ekhaya isimanga ukuthi wayigcina ngakho ukukhononda lokho bephendana nomama kodwa engeke azahambe uyopheka ngaphandle noma apheke khona egcekeni Shembe sahamba isikhathi wagula ubaba wagula inyanga ezine ezandulela uOctober uthi waqala ngoJune ephethwe ikhanda lingapheli esehleze umuntu olele nje embhedeni singene sombona sithi mama kanti wenze njalo athi umama ayomkhohlana nje phela usibona ukuthi hayi isimo sishubile ngempela wagula ubaba ngazaletha wagula esawumuntu osevalelisa thi mama umbhekele ingane ubheke nekhaya konke singishiya ku sikhali sonke sibona ukuthi kunzima ngempela enamaphupho baba athi makaxoxa amaphupho akhe exoxela umama athi anganushembe lo unyazi lwezulu sihamba isikhathi manazaretha sihamba isikhathi ushawa September kulo baba umama bona ukuthi into asangayenza manje lo muntu uyahamba emhlabeni ahambe umama ngapha ngithi phezulu ungithandaza mefika kulo mama athi lo mama nama isekho into engayenza manje ngoba kuzongena October nje akahambe lo mntwana eJudia yolala khona athi mama njengoba engenayo nje indawo eJudia uthi ngizokwenza njani athi manje sengaze ufuna ukuthi ngoba indawo ingekho lapha enikhona mbeke khona
Sahambe nobaba sifike khona eJudiya. MaNazaretha kwaba ubusuku obodwa nje. Wavuka ekuseni sambona nangomila amehla ahlakaniphile wathi ingane zami ikhandebele imphele sekuphelile. Ubani lo MaNazaretha uShembe uNyasi lwesulu. Wathi ubaba mina ngiyakhetha inkosi yasehleni manje. Wangena emanzini wenza konke ubaba waphenduka. INazaretha lokuqina ke manje. Isabatha laziwa uyena ngeke ubasi stop emzini wakhe seshingeni isabatha. Shembe kade ibonakalise ekhaya kwathi noma sekudlula umama ngoJuly esedlule emhlabeni umshiya yedwa ubaba. Lapha ekhaya sihleli sedlule emhlabeni umama ngoba bomndeni abekho vele basishiyile bonke. Nokuthi abomndeni abekho sabona ngalo usuku lokuhamba kwamama emhlabeni. Ekhala ubaba ukhala umuntu omdala izingane likhona ngingazi ngizokwenza njani. Athi baba ingane zami uma wena uhambile emhlabeni kodwa akasishiyanga sonke ukhona uShembe uNkulunkulu. Sahlala nobaba umama edlulile kanjalo emhlabeni. MaNazaretha uShembe mkhulu, uShembe uNkulunkulu. Sithule sibuze ubaba usoze kanjani ngoba ithina sodwa ngoba sikho sodwa ninamanga uShembe ukhona nizobona. Wadlula ngolesine umama emhlabeni washaya lesihlanu isabatha kwakumhlophe igceke ekhaya ntambama. MaNazaretha sefikile. Baba sho kancane ezwazi wangishiya umama endaweni engcwele. Wangishiya umama nomndeni wami. Athi bantu bami umndeni wenu sokuyiwo lo uShembe. MaNazaretha umndeni wenu. Umndeni nabo bona basishile sonke. Sihleli khona emakhandeleni kunjalo nomama befika bomndeni besitshela sohlupheka size sife siseyinhlungini sinjalo. Asazi sikhala ngapha umama akekho sikhala ngapha bomndeni bakhuluma amagama abuhlungu. Athi ubaba noma kunjalo uShembe ukhona. Ngiyacela ngiyazwezula umkhumbulelo ubaba kuyena osele odlala indima ukuba ubaba adlala indima ukuba umama. Umembathi ngiyazwezula. Bese ukukhumbula nalo yamuzwa kithi Shembe inkinga obhekene nazo. Umkhumbulele nosisi wami nobhuti wami okuyibona bawuhlupho nenkathazo egcekeni. Okuyibona bazomisela ubaba ngenhliziyo. Ukhala njalo ngabe bese lezi zingane zokwenza njani? Ukhumbula baba Shembe umama engasekho akwazi ukuhlala nathi asiphathe. Inkosi ibusisa amazwana. Ayinkethi inkosi yasePhakameni. Ngithabelele isabelelo sika 177 lo khulumayo uthule waBhengu ethempelini laseJordani kwesakamthetho. Umshumayeli wami umshumayeli uthwala ngaphansi kwethempeli laseJordani nomkhokheli uMamkhize waKambazi. Omunye umshumayeli wami umshumayeli uDube ethempelini laseVusanani. Umkhokheli wami uMamkhwanazi wakangena. MaNazaretha amahle enkosini ngixolisa ukuthi ngithi umkhokheli wami omunye lo kodwa ingoba la engikhona nakhona isekhaya. Amen. MaNazaretha amahle enkosini kukhule ngitholile khona ngila entohoza khona ngicela uShembe ngathi bengahlala kimi kulokho engizokhuluma ngibonga uNkulunkulu wasezulwini bese uShembe wasezulwini ehlala kimi ngingabakhipha abantu basekhaya ezulwini. Amen.
ngicela ukubonga kakhulu Nyazi lezulu ukufika la endaweni yakho yaseJudiya. Amen. Ngiyacela ke nami ngingumntwana omncane ngiyaqala ukuthi ngizokhuluma phambi kwabantu abaningi kangaka basezulwini. Amen. Manazaretha amahle Nkosini ngiyaqhaqhazela kodwa ngicela ukuthi uShembe wasezulwini engikhumbule ngoba wangikhumbula ngelinye ilanga kusekhona ubaba uThingo lwamakhosazane. Amen. Manazaretha amahle Nkosini akukho lula ukuma phakathi kwale ndawo kuyasinda kusho ngisho baba abadala noma mama abadala bethi sibancane. Thina sibancane kakhulu Manazaretha amahle Nkosini singabatwana. Ngicela uNkulunkulu wasezulwini engathi bengangikhumbula. Ngibonge nje ukufika kwami phakathi kwale ndawo uShembe wasezulwini engimemile ngicela ukuthi uNkulunkulu angikhumbule. Manazaretha amahle Nkosini ngicela ukuthi ningayizwa kabi le ndaba uma ngithi umkhokheli wami uMamkhize waseJordani bese kuthi umshumayeli wami ubaba uThwala bese kuthi lapha engikhona Manazaretha amahle Nkosini kunento ekhona nakhona. Manazaretha amahle Nkosini kunento engicela ukuthi ngiqale kuyona. Ade sambile Manazaretha amahle Nkosini sekumunye uvukanathi. Manazaretha amahle Nkosini kulowo vukanathi loyo benga indaba yakhona ibinga bebebiza isibongo okufanele ngabe abasibiza. Yikho ngithi Manazaretha amahle Nkosini nalapha engikhona laba abaphathi abangiphethe kusabaphathi bami nabo. Amen. Manazaretha amahle Nkosini lapha desikhona besikasisi uMamthembu sithema silapho bezokhulunywa ngendaba yesibongo ukuthi isibongo Manazaretha amahle Nkosini izinto zabo ngoba ibhedi ngoba baphambanisa indaba yesibongo bayibiza ngesibongo sakaMthembu kufanele bayibize ngesibongo sakaGumede ngoba indaba yakhona Manazaretha amahle Nkosini kwakufa ubaba wabo akazenzanga izinto ngendlela ofanele ukuthi wenze ngayo. Enqondo ukukhuluma ngakho Manazaretha amahle Nkosini ngiqonda ukucela ukubonga kuShembe ukuthi kuya kwami kuloyalala nathi kungikhombisile okukhulu bakho Nkosi yamakhosi. Kungikhombisile ukuthi uNkulunkulu lapho osukukho lapho khona Shembe wasezulwini awukho esabatheni kuphela khona kovuka nathi khona kolala nathi. Manazaretha amahle Nkosini engathi nomuntu ongawuhamba ulala nathi novuka nathi ubengawuhamba ngoba izinto ziyalunga lapha izinto ziyakhanya. Amen. Manazaretha amahle Nkosini ngithe ngibuya kulowo lala nathi lo kade ngikona ngithe mangibuya lapho Manazaretha amahle Nkosini kwase kufika ubaba ongizalayo wamemeza wathi thule ngangayezwa kahle kodwa bengathi khuluma umfowethu omdala ngoba ubaba ngaze ngimbone ubaba ohamba ngisemncane Manazaretha amahle Nkosini uthe beyikhuluma bememeza kodwa bebemeza Manazaretha amahle Nkosini izwi lakhe eqhaqhazela uyakhuluma Manazaretha amahle Nkosini uthi ngisacela ukuthi ungitshelele uma wakho ukuthi kunenkomo fanele lapha kumkhulu wakho uma ngabe ichaza le ndaba uyichaza ngathi uyahlehla Manazaretha amahle Nkosini ngathi indaba angizwa kahle uthi uma ngabe ihambisile leyo nkomo leyo uma wakho sobonana naye kwelizayo. Amen. Manazaretha amahle Nkosini uma ngelesi sikhathi eshada ubaba akafikanga ngendlela yokuthi uma akafikanga ngoba wesaba ukuthi kwathiwa uma ngabe bezoshada khona yedwa yohamba emhlabeni uma akathelwanga ubaba ngenyanga kodwa wathelwa omunye ubaba Manazaretha amahle Nkosini wasesibongweni. Ngiyacela kuShembe wasezulwini ukuthi leyo ndaba leyo uShembe asiphe amandla ukuthi silungise sikwazi ukuthi umasimenzele ngendlela ngoba uma ukhonyede sanda kumxoxela khona ukuthi ingqiba masonda ihambanga. Manazaretha amahle Nkosini ngiyamcela uShembe Nyazi lezulu engathi ubengasikhumbula izinto zakulela khaya sikwazi ukuthi silungise nalento ubaba akhulume ngayo ilungu bese ngathi uShembe wasezulwini ukubonga ngoba bengicela ukuthi uJehova wasezulwini makangikhumbule uma ukuthi abantu basekhaya bayathanda ukuthi ngize la ngizobona ukuthi bengikhombisa ukuthi bayathanda bikhona imali Manazaretha amahle Nkosini kodwa bengibekela ukuthi ngihambe ngekhaya lomphefumulo uma ubengiphe yona ngoba nalapha ekhaya lomphefumulo izinto ziyalunga uma ungakayikhaya lomphefumulo akafiki lapho fanele ufike khona. Amen. Manazaretha amahle Nkosini lapho uma ngabe ufika khona kunezalukwazi oyibona ey'ndala ubona amakhehla amadala Manazaretha amahle Nkosini izinto zakho lapha yilapho ey'lunga khona futhi kwenye indawo. Manazaretha Nkosini engathi uNkulunkulu bengasikhumbula asipho ukuthi sifike leya ndawo awulangazelela ukuthi ayingapheli le nyanga ungafikanga khona awungapheli lo nyaka Shembe lo nyaka lo usuphela ukuthi ufike kuleya ndawo ngoba izinto ziyalunga abantu bakini lapho abagezwa khona. Amen. Manazaretha amahle Nkosini ngicela ukubonga ngale ndaba nje uShembe angenzela yona ngizokhuluma ngisheshise ngoba sibaningi ngomunye unyaka uNkulunkulu Nkosi yamakhosi Nyazi lezulu ngolunye unyaka ngilokhuzana ngisabasevusa nami ngilangazelela indaba yomsebenzi ukuthi ngithole umsebenzi kuthe Manazaretha amahle Nkosini
enkosini ngelinye ilanga sengithi ngiyaphuma ekhosazane esepheleni lasevusana edukathole manje singaphuma kukhuluma abantu bakanhlanzi bangikhomba ngomunye esiphongweni bathi wena ulahliwe ngingaqondi Manazareth amasho ukuthi bachaza ukuthini bese ngiyaphuma ngavele ngakhishwa isisu ngiphume ngihamba mangibuye Manazareth amasho enkosini bese ngiphelezela umphathi wasedukathole yogibela mangibuye ngiphinde ngidlule komunye umntwana owasesabatha nezivusana nebusuku umcondo mengidlula kuyena bese suka lapho sengiyahamba ngihlala efletini eBriasen mangihamba bese ngifica umuntu Manazareth amasho enkosini phezulu eBriasen uthi nawe uyafuna umsebenzi vele ngangifuna umsebenzi kodwa usisomo esebenza kahle usiswami yolelami ubuyisile ngicela usishembe lapha khona mkhumbule amen Manazareth amasho enkosini ngizokhuluma ngisheshe semayithi lo muntu lo uyafuna yini umsebenzi ngithi ngiyawufuna esawekho yini umuntu omaziyo la ungakwazi ukuthi amnikeze imali bese siyahamba umlungu wamfuna amantombazana awu5 ngivumele Manazareth amasho enkosini bese ngihamba ngiyehla ngiyokhuluma naye lo dadewethu ngifike ngithi ngicela ungiphe imali ukuthi kunomsebenzi engutholile esethi uyamthemba yini lo muntu ngithi ngiyamthemba mayikhuluma uthi baba Manazareth amasho enkosini ngathi uNkulunkulu bengasikhumbula nathi samakhosazana ukuthi umuntu mayikhuluma ethi baba kusho ukuthi lo muntu ubaba amen kodwa ukuthi baba ukuthi umuntu abe nozwelo ukuthi umuntu abe ubaba ngokuyikona amen Manazareth amasho enkosini sihambe nalomuntu siya-crossini kaMasha siyahamba naye abantu bahamba bayasibuka ngiphethe isiqephu ngiyaxoxa naye ngiyakhuluma naye ukuthi inkosazane umuntu onjani kuManazareth amasho kwakuyinyanga kaSeptemba kuzoba umkhosi omkhulu wamakhosazane ngaleso sikhathi kwenzeka lelo khuzane leyacishe yenzeka sihambe nalomuntu sithi masihamba ngithi mase ngizofika ngasekuleni bese qhamuke izinyosi eziningi mase ngithi ngiyawela bese ngiyashibilika ngiyawo bese yaphenduka lo muntu ethini mntanami kwenze njani bese ngithi angazi ukuthi ngwiswa yini bese ngizokhuluma ukuphaqa bese yangidonsa yangisukumisa uthe ngisukumisa sihambe naye njalo Manazareth amasho enkosini size sidlule endaweni eyimoba sithi madlule kuleyo ndawo leyo eyimoba Manazareth amasho enkosini sithi masidlule kule ndawo eseyimobeni bese masifika lapho lo muntu lo masesebuya-ke bese Manazareth amasho bese yangishaya ngempama usema ngempama usema esengishaya ngempama usema sengithuse ukuthi kuthiwa singamleleni Manazareth amasho enkosini ngiyaxolisa kodwa ngicela ushembe ebakhumbula abantu bakithi bengakhishwe ezulwini ngami ngicela ukuthi ushembe sezulwini kodwa ngagcina ngizile akangenzanga lutho lo muntu akangenzanga lutho kodwa ngicela ukuthi ushembe sezulwini ngihamba ngaye baba sekubaba unyazi lezulu ngafike ngabonga ukuthi ngiphumelele ngingabanjwa lesa sigebeni osibusise nikuzwini indlela emzini wakubo uthi-ke ekubo babengakholwa uthi babengasonti indawo uthi babengabantu nje basemhlabeni abayihambela indwendwe beyishayela ingoma bengazi nakwazi ukuthi kunento ekuthiwa isonto
sekufika ukufa kwaBiyela uthi ke kwathi makufika lokufa kanti sekuzolanda umuzi wakaBiyela kuzobonisa umzwe engcwele bathi ke kwakuthi kushoniwe lapha ekhaya kuyothi kwenziwa imisebenzi yalomuntu oshonile bathi ke wenziwa umsebenzi oqala kwenziwe wesibili kuyothi mase kwenziwa umsebenzi wokugcina omdala ekhaya kuyakuphela insuku ezingako yobe sehamba emhlabeni bathi yayenzeka lento isikhathi saze saba side uthi umama ikinyanga engangenanga kaBiyela uthi asikho isangoma uthi awukho umthandazi uthi bonke babethi mabengena ekhaya befike bethi bazolapha lokufa benza bakwenzayo bethatha inkomo esibayeni bephume behambe kusale kuqhubeka ukufa uthi kungena umthandazi kungene isangoma uthi naso siyofika senze sikwenzayo sithi sekuphelile ukufa angeke kusaqhubeka siphume sihambe sithatha inkomo esibayeni kusale kuqhubeka ukufa uthi mama sase siphelile isibaya sakwaBiyela baba Nkosi yamakhosi Nkosi yamazulu nomhlaba okhulumayo uNtobeko Dlamini evela bahleke ethempeli kubaba uMshumayeli uMthembu umama uMkhokheli uMantuli amen uthi le umama esaqhubeka lesifo saqhubeka kwahamba isikhathi eside uthi kwase kufika ekuthenini sekuhamba ubaba wakhe umkhulu wami uthi wayeseyahamba ubaba wakhe emhlabeni kanti sekuzofika uShembe sezobalanda abantu bakhe uthi wathi mase ehambile umkhulu emhlabeni wawenza umsebenzi ugogo wawenza umsebenzi wokuqala wawenza wesibili uthi kwase kumele yokwenza wesithathu wokugcina waseyakhumbula ugogo ukuthi uma yenza lo msebenzi uyena osemdala ekhaya kusho ukuthi uzohamba emhlabeni bathi wake waziba ugogo wangawenza umsebenzi wokugcina bathi wake wahlala kodwa wase eba nesibindi waselinquma usuku uthi umama wababiza wabahlalisa phansi wathi bantu abangosuku oluthile ngenza umsebenzi kababa wenu uthi umama esakhala uthi sakhala kakhulu sambuza uthi mama mawuhambe emhlabeni uzoshiya nobani uthi lapho indaba yaziwa umphakathi umphakathi uzwa ingcenye intombi yakhuzwayo ukuthi ingawenzi lo msebenzi ingane izoyishiya nobani ngoba zizodwa ekhaya uthi kwase kuvela umveli thizeni owafikayo khona kunomzi wakaBiyela wayesefika emtshela wathi makhuzwa ngoba kawufuna ukuyela lo msebenzi kunomuntu ngapha eThekwini bathi uyasiza kawuhambe uye kuye mhlawumbe uzosiqeda lesifo bathi wayeseyalalela ugogo wayeseyavuka ilanga limbe wabheka khona ephakameni bathi wayifica ngumahlombe inkosi ilanga lamalanga yenza umsebenzi wayo bathi wafika ugogo naye wafike waya enkosini wayokubika wabika lokufa sengikukhulumile wakubika njengoba kunjalo bathi yathula inkosi yaNazaretha ayimphendulanga ngaleso sikhathi yake yathula isikhashana bathi yasiqalaza amagumba amane omhlaba yathi suka yasithi inkosi kubusise hamba wenza umsebenzi angeke kusafa umuntu bathi ugogo wayesebuya wabuyela ekhaya bafika abantu bezobuza ukunikela usibanibani uthathe imali usibanibani kwathiwa akathathanga lutho kwathi ugogo akathathanga lutho kanginikanga lutho phela bese iphelile inkomo inyanga uthi kanginikanga lutho uthena nje inkosi ngibusise angeke kusafa umuntu kangiwenza umsebenzi base bayabuza bathi pho uzoqhubeka luwenze lo msebenzi noma engakunikanga lutho yasisho intombi yakakhuzayo wathi ngizowenza yathi uthelo wamuntu kangiqhubeke ngeke kusafa umuntu wayenethemba wayeseyaqhubeka ugogo lwafika usuku uthi mama lwafika sikhala sinjalo singazi kuzokwenzakala neveli kwalapho uthi lwafika usuku bawenza umsebenzi wawenza umsebenzi kamkhulu waphela kwadlula izinsuku kwafika engabe sekumele ngabe uyahamba emhlabeni kodwa wangahamba kwaphela lapho kufa ngezwi lelanga lamalanga mayibonge Nkosi Nkosi yamakhosi cela Nkosi ungikhumbulele umama sehlala Nkosi ngokugula
izifo Nkosi zasemhlabeni o-BP noshukela bonke babuzwa kuye. Cela Nkosi ungigcinele yena kanye noma mdala Nkosi Mamthetho bagcina Nkosi entendeni yesandla sakho Nkosi futhi selizweni. Ngiyakhetha Inkosi yasemhlabeni ngiyaziveza amen. Lo khulumayo usinenhlahla kaNomalo eMlalazi khona la eShowe ethempelini laseThuthukani kumkhokheli uMama Madludlwa Ngobese noMshumayeli ubaba Ngobese amen. Ngizocela ukukhona ingilosi ngesihlabelelo 152 Jerusalem Ngiyabonga maNazaretha nami ukuthola leli thuba. Ngiyacela uNkulunkulu wasekuhleni ngathi ngangikhumbula amazwi engizowakhuluma kungabikho la engona khona. Nala engizobona khona uNkulunkulu wasekuhleni ngiyacela ngathi ngangithethelela. Siyabonga Nkosi yamakhosi ukuvuka nyamhlanga nomphefumulo. Kuyisipho esikhulu esivela kuwe uNkulunkulu ukuvuka nje siphila. Ngisho ngaba isigwili esinjani unjani kodwa uma ungabonga ukuvuka uNkulunkulu uzokuphoca lo mphefumulo ngoba shuthi uyingane engabonga. maNazaretha sendabeni enkulu yesabatha. Ngelinye ilanga maNazaretha kuthiwa kunenhlabisuthi yalapha kuleli bandla eyayigidela uShembe yenza yonke into ihamba izefunga. Inemvunulo enhle ngalendlela emangalisayo lesimanje. Thiwa maNazaretha idamicela lenhlabisuthi ayisebenzi. Umsebenzi idamicela ayutholi kuningi nje engakutholi. Idamicela uNkulunkulu ibika la ifika khona nje khona uNkulunkulu iyabika nala uNkulunkulu asuke ehambele khona. Yenza sure ukuthi iyabika kodwa ingaphenduleki. Thiwa kwazi ngafika la lokhu uzephelelwa khona uthando. Ngokuba yaze yathatha isinqumo sokuthi yame esontweni. Yame esontweni yathatha imvunulo yayigidela ngawo uShembe. maNazaretha mangabe sigida size sazi ukuthi sigidela abakithi abalelo osulwini lomhlaba. Yathatha lo mvunulo lenhlabisuthi yanikeza umngane wakanye naye. Yathi mngane wami ngikunika le mvunulo hamba uyogida. Mina uNkulunkulu sengicele kaningi akangiphenduli. Sengikhathele ngiyacela ukuthi uthathe le mvunulo uyisebenzise uyogida ngayo. Wayenqaba umngane wakhe wathi ngeke ngize ngikwazi ukugida ngale mvunulo yakho. Mawukuthi uyama awusaqhubeki nokusonta hamba uyibeke la uzoyibeka khona. So wayivalele ebhokisini waqhubeka nokomhlaba. Wenza konke okwenziwa abantu basemhlabeni okungenziwa kuleli bandla. Wathi mengabe eqhubeka enza izinto lezi zasemhlabeni kwathi ngelinye ilanga elele wabonisa ukwazi ugogo zalo ubaba wakhe. Thiwa wamthethisa sikhathi emthethisa ubekade egijima eza ngejubane lo bhuti lo ezohlangabeza kodwa ngesimo sokuthi wayethetha lo gogo
wavele wama wathi sondela lapho ungichazele kahle yini lo yenzayo lo gogo lo mangabe ichaza inhlanhluthi wahamba emhlabeni engakholwa kuleli bandla kodwa wathi mayefika phambili wambona uShembe wathi mangabe emthethisa lo gogo wathi yini lo yenzayo ngoba sesikucelela saguqa ubuzungu wesithathu kubantu bebemukela isibusiso somsebenzi wena wathatha wayeka imvunulo wayeka phansi yonke into yini lo yenzayo kwathina sibuyele esigodini sethu silokufa enxa ukuthi wena ushiye phansi asikhethanga ngoba nakho thina sasenzansi asikhethela ukuthi uyosikhonzela mase wena usishiya phansi yonke into yini le yenzayo kuthiwa waphapha ize ngaphansi kwethempeli esibusisweni kumshumayela umjadu nakumvangela umkhize Shembe nami akukuningi engakusho ngizophakama nokubonga ukuthi umphefumulo usahlangene nenyama ebese Shembe ngikhumbuleka umndeni wakithi sinezitha ezizaziyo nengazazi ebese Shembe ekhaya ngifundisiwe ngalobo mNazaretha ekhaya alwethu usuku umthandazo singawenzanga ngoba washo Shembe ukuthi uma sikukhumbula nawe uyosikhumbula ebese Shembe ukukhumbula abafowethu abancane nodadewethu abangakwazi ukuyikhumela phambi kobuso bakho Shembe ubaphe inhliziyo eziphapheleyo ezikwazi ukucabanga ukuthi balifiseleni ikusasa lapho Shembe usiphe umqondo sicela ukuphasa nasezikoleni ebese Shembe ungikhumbulele intokazi engizalayo la ngasebenza khona bambophela inhliziyo bambophela inhliziyo kangangokuba abamfiseli okuhle yonke into yakhe iyama Shembe bamzonda ngalendlela yokuthi angazi ukuthi yini abayibona kuye ngoba umama uyazama usebenzela ukuthi kube khona nathi sikutholayo ezabantwana bakhe kuncane lokhanakho Shembe sathatha umkhumbule kulomsebenzi anawo ngiyamcelela ukuthi aqashwe ngokupheleleyo ebese Shembe ungikhumbulele umndeni wami usibikele kukho konke okubi Shembe usilobe encwadini yakho yokuphila Shembe ekhaya umkhulu wami ozala ubaba uyasho ukuthi thembani kuJehova njalo njalo Shembe mina ngazi ukuthi ungathembeli kuwe uthi uthembele kubani Shembe siyabonga uthando osipha lona imihla nemihla usuku nosuku awudeli thina Thathu Shembe usikhumbule kulobo mNazaretha singaphela amandla ngoba abaningi asebelahlile ithawula ngenxa yobuNazaretha bethi imithandazo yamaNazaretha inzima kodwa Shembe thina soyibamba leyo ndawo yesize siphela amandla Shembe ngiyazwezulu ngenxa yothando sipha lona Shembe sengehlela ngezansi ngiyacela futhi ngiyaphinda ukuthi Shembe umndeni wami uvikele kukho konke okubi nabacela umsebenzi Shembe ngiyazwezulu uzubakhumbule Nkosi busise nikuzwile Ngiyayikhetha inkosi yaseMhlaba kaNazaretha inkosazane ekhulumayo eyasemzini waseHombe ngaphansi komshumayeli uNxumalo kanye nomama umkhokheli uMaNtuli igama layo usilindile waNxumalo sokhunga ingilosi ngesabelelo sika 81 Sixo
Nkosi yaseThemba maNazaretha. Shembe ingcwele ngomntwana omncane. Kepha umsebenzi wasezulwini uNkulunkulu masekukhipha ilizwi kumele siwubambe ngezandla zombili. Shembe lomusa nothando ngiyengizwe uma inkosi iphethe abakhokheli bethi bazokhokha inkomo Shembe kuwena. Kuqabadele sifikile isikhathi esinzima emndenini wakithi. Shembe lena nsuku engiyimbethe Nkosi yamakhosi ngayithatha ngathi wena Nkosi yamakhosi wathi nansuku yobhula umlilo emakhaya ezalwa kuwo. Shembe iyagula insizwa ezizalayo isikhathi seCovid uNkulunkulu akabonakali kalula. Shembe ngiyathembela kakhulu kuwena Dwala Badala. Kuthi noma sefika isikhathi esinzima makuthiwa siphuma sibhekele ngeke ngithi cha ake sizame ukuthola ulayini sifike phambi kwaNkulunkulu babazama. Shembe bafikile phambi kwesihlalo sasezulwini washo Nkosi yamakhosi ukuthi akwenziwe njani. Shembe namhlanje ubaba usekhona Nkosi yamakhosi izinsuku zandiswa nguwe. Ngingeke ngisangena ngande Shembe ngenxa yesikhathi ukuthi kwenzakalani. Nkosi yamakhosi ufika umzali phambi kwesihlalo maNazaretha uzobika uNkulunkulu babinyanga yezulu ukuthi baba umntana wami usanda kugana akaphelile isikhathi esingakanani uphume ngenansuku ehlaza kodwa usewumfelokazi. Uma ifika phambi kwesihlalo siwinyanga yezulu yashaya itafula kathathu yathi wegana inkosana yalapha ekhaya yini into sesenza amakhosazana ka-25 Wegani inkosana yalapha ekhaya yini kwaba nzima ukuphendula kumzali wathi cha baba wegani inkosana nje yasemhlabeni. Sathi uNkulunkulu thina boShembe sasikhona ngalelo langa lomgcagco lo nkosazana. Uthi ngilo sa-25 iyathuluka kakhulu ngesenzo senkosazana yokugana umuntu angakhona kodwa inkosazana. Shembe uguqa kwethu phambi kwesihlalo sasezulwini sengathi ngayisibusise emndenini esiphuma kuyona. Emathempelini esiphuma kona Shembe sikhulekela Nkosi yamakhosi ingilosi ka-25 ingapheli Shembe nomusa nothando. Kuthi nakonakele khona Nkosi yamakhosi ulungise wena Dwala Badala. Kwaba nzima maNazaretha kumzali masekuphumizwe njalo ukuthi inkosazana ukuthi ingilosi ka-25 iyacoluka kanye noShembe mhlagana inkosazana. Angathi nabazali bethu sesiyabatshela ukuthi sizokwenza ukuthi nokuthi ngokuthanda kwethu. Asibagxeka abazali thina seseba overpower abazali. Shembe ngiye ngicelele inhliziyo yami ukuthi noma ngabe Shembe iphakama kangakanani kepha Nkosi yamakhosi konke sikwenza ukuhambe ngendlela yakho Nkosi yamakhosi. Uma uNkulunkulu esipha inhlanhla yomendo ngelinye ilanga kube inkosana yalapha ekhaya kube umuntu okhula ngomthetho ekhaya laseThemba maNazaretha. Siyabonga Shembe ingcwele inhlanhla osiphe yona. Bengithi ngeke ngisukume Shembe kodwa nangonyaka odlule ngangihlelile sahlahla ngezansi kwamathuna ngibuka intombi igiye ngoNkulunkulu wazo. Namhlanje ngithe Shembe ngisukume nami ngigiye ngawe Shembe ngoba emndenini wakithi uyibonakalisile. Inkosi kusisenizile. Lona omphambi wenu uzonimandisa wase Mehla sizothempe ngaphansi kwamkhokheli uMadludla nomshumayeli uZulu. Ngizovula ngehlabelo lesi-63.
ekhambini. Kuthiwa kwakunomama la owayenemali eningi erish. Kuthiwa wathi mase ebona omunye umama umakhelwane wakhe ehlupheka. Wasethi ngiyabonga Shembe yadozi ngoba ngihlupheki. Wathi lo mama uhlupheka umakhelwane wakhe na wahamba wabona omunye umuntu oyephambene ngokwekhanda. Wabonga na uShembe lezulu ukuthi ubonga ukuthi nakahlanye usaphila. Lathi lolu hlanye lolu nalo mali hamba lo muntu ongaphilile ekhaya. Kwasedlula imoto eyithola ibhokisi. Yasibonga uShembe lezulu ukuthi bonga ukuthi saphila womphefumulo. Inyama usahlangene nomphefumulo. Manazaretha mkhulu lukhulu lezulu usho ukuthi libonge ngokuphila na uvuka kwenu. Kunesikhathi lapho Manazaretha owathi baba uma eseqala selunga izinto ekhaya, izinto ade engahambi kahle ekhaya. Omakhelwane besibela phansi beze bethi ngesinye isikhathi ugogo wasekhaya wayeganga. Wahamba isikhathi babe zame egcekeni. Wahamba walunga. Wathi ngo-2019 wasehamba eThempelini edoda umfundisi uKhumalo wakhona la eJudiya. Bamba bavashela iThempeli laseLungisana. Basefika esikhethela umama uzoba wethu intombi yawansizwa noMaduka. Siyabonga ngezulu. Kuyinamhlanje konke kuhamba kahle ekhaya. Ubaba usezavula nenkampani eqamba ngegama lagogo. Ngicela ubaba umkhumbula sonke isikhathi ngezulu. Uhlezi umbhekile kunomsebenzi awenzayo enkosi. Nkosi Ngiswele Sehlelo Manazaretha. Lo guqa phambi kwenu uZiyanda Mkhize ngapha emthunzini emndeni weZulu ngaphansi kwaMshumayeli Manqele nomkhokheli Mahayi. Mina ngiwasesikhawini emndenini waMkhize kwaMvangeli uMkhize. Manazaretha ngizoyibongela inkosini enkulu yasekhaya Manazaretha ukuba yahlenga ekhaya kwaMkhize ngivakashile. Sibuya ebuhleni. Sasibuya ebuhleni kuJulayi ngonyaka odlule. Masibuya ebuhleni ekhaya sisahleli nezingane zakithi Manazaretha. Sasithi silindele ukwehlisa impahla emotweni. Sibone ngabantu Manazaretha abane egcekeni. Omunye wayendlini ya-anti, omunye wayeza endlini kababa, omunye wayesendlini kamkhulu nogogo. Manazaretha sasithukile kakhulu. Manazaretha sizama ukubaleka kodwa akwenzekanga. Basithatha Manazaretha sonke basiqoqela endlini kagogo nomkhulu. Masifica umkhulu bamlalise phansi. Bathi sihlale nathi, sihlale nabo.
umkhulu nogogo endlini. Mabesho uManazaretha bathi babezoqeda ngomkhulu nogogo. Kwakuthiwa bazobulala umkhulu nogogo. Kodwa ngamandla ashembe uNyazi lwezulu abakwazanga ukwenza lokho. Bathi bazosenzela umusa ekhaya, bazothatha izinto kuphela, ngeke beze bebulale umuntu. Bathatha iTV, bathatha konke nezipika, bathatha amakhadi amkhulu, amafoni konke nemali. Bashiya bathi asinganyakazi kwaze kwashaya u12 ebusuku. Kwasho ukuthi uManazaretha babengeke besabuye. Ngibona ukuthi enkosini enkulu sokuhlala uManazaretha akuhambanga muntu ekhaya. Ababulalanga muntu, neze bathatha izinto kodwa ababulanga muntu. Bathatha konke nemoto zamkhulu. Washo oyedwa wabo eNazaretha ukuthi uthunyelwe wosonta nomkhulu. Okusho ukuthi amaNazaretha amanye awa wanazi inhliziyo. Ungazi uthumele igebengu umuntu osonta naye. uManazaretha ngithanda ukubonga ukuthi inkosi sasigcinile nomndeni wami ekhaya komama. Usasigcinile akekho sahambile emhlabeni, nami usangigcinile nami ngisaphasa esikoleni. Nkosi baba sicela ukuthi uhlenge njalo ngaso sonke isikhathi. Usikhumbuze njalo Nkosi singabantwana bakho. Nkosi musizwe. Umntwana mncane kakhulu. Shembe sacunga high speed. Lo mntwana ophambi kwenu igama uThalente Sibongo Hassan. Emthunzini ngaphansi umshumayeli uGumede umkhokheli Mangcobo. Ngizawunqunquza ihlabelelo 71. Nkosi yami Nkosi yasePhami njengoba sengishilo umntwana ngimncane kunovalo ngoba ushamba ngiphisiphinde Nkosi AMAKHOSI Nyazi lwezulu sawucela ukuba ungikhumbulele uma wami umama wahamba ngoDisemba ngonyaka wedlule Oktoba manje akaze buye ubejwayele ukuhamba abuye